Kwesula isigubhukane emsebenzini umsakazo Ukhozi FM uMandla Njinji Magwaza ngezizathu ezingakaziwa. UNjinji ubethula uhlelo Ukhozi FM Top 20 ngomgqibelo emini. Kulezi insuku izinhlelo zishintshe abasakazi bafake iziteleni abangazijwayele. Kwenziwa kumkhankaso weminyaka yonke isiyayijika lento futhi kuNjinji alukho kuhlela bezwakala kulo. Umthombo wesolezo ongaphakathi kulesi station uhlebele ukuthi babikele kwigroup yabasakazi ngomsombuluko ukuthi uNjinji wesulile. Omunye uveza ukuthi umyalelo wethunyelwe umphathi wezinhlelo obambile uMandla Mdletshe. Ngiyabingelela ke bozo wethu, ngicela ukubika ukuthi uzakwethu uMandla Magwaza usesulile ke emsebenzini, simfisela kuhle kodwa kukho ke azoqhubeka ke akwenze noma kukhona akazoqhubeka akwenze empilweni, kusho kumyalezo kaMdletshe. Kunezisolo zokuthi ubephenywa ke ngezinto eziningi eminyakeni edlule, kuthiwa ke wadlala ke isikhangiso esingagunyeziwe. Masontweni adlule abaphenyi kuthiwa ke ngezinye zezinto akabuza ke ngazo akaxoshwanga ngani ngaleso sikhathi, kuthiwa ke wabuye ke wayikhokha imali ke yesikhangiso. Kuthiwa kokunye ke ubeka afika emsebenzini ebuya ke futhi ezwakala ekhathele. Abanye ke babalaleli bake babhala ke ezikhuleni zokuxhumana bebuza ke ngendlela azwakala ngayo. Ngifisa ukuthi ngizuvo lwakho nombono wakho ukuthi wena cabangani ke ngalolu daba, sihlangana lapha kwi-comment section.